Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka nombhalo wobuciko obizwa ngokuthi uNtombazi obhalwe nguDladla A.H. Siqhubeka nenkundla yokuqala isigcawu sesihlanu. Ngaphambi kokuthi sifunde, ake sihlaziye okulandelayo. Umlandi wethu. Sithi ungumlandi wesibili uma ngabe simchaza. Ngoba usethulela indaba ngenkulumo mpendulwano noma ngenkulumo kayedwana. Kahle kahle nguDladla osixoxela le ndaba bese ethatha amagama afuna ukuwasho, ethatha lengxoxo afuna ukusitshela yona, ayifunze abadlali abathize. Umlandi unemisebenzi. Ngiyithintile eminye imisebenzi yomlandi. Angishongo ukuthi lokhu kungumsebenzi womlandi, kodwa masifundisa ikhona nayo, njengoba besiveza zonke lezi zinto, siveza ithoni, siveza umoya, siveza ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano nesenzeko, siveza udweshu, zonke izimpawu zokuhlaziya umdlalo zikhona emdlalweni kusukela ekuqaleni komdlalo kuze kuyofika ekugcineni komdlalo. Izimpawu zokuhlaziya umdlalo ziyi11, ziyi11. Uyakhumbula ngenkathi sikhuluma ngemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ngaleso sikhathi besikhuluma ngomsebenzi womlandi obizwa ngokuthiwa ukungenelela. Noma singashongo ukuthi sikhuluma ngesakhiwo, kodwa sikuvezile kaningana ukuthi sikhuluma ngesakhiwana. Angithi vele isakhiwana ingxenye yesakhiwo, ngakho ke vele ke kusho ukuthi besikhuluma ngento eyodwa. Lalela ke, ngenkathi sikhuluma ngaloko sithi sithola umlingiswa osemqoka, iqhawekazi nenkinga elibheke nayo. Siphinde sithi sithola isisusa sodweshu, sithola isizinda, sithola ukubhebhetheka kodweshu, sithola isixakaxaka, sithola uvuthondaba, sithola isiphetho. Besikhuluma ngomsebenzi womlandi obizwa ngokuthiwa ukulandisa. Balingani bami bafundi, ngiyanicela ngiguqe phansi. Hambani niyolalela nibukele ivideo yokuqala kuyo yona le channel. Mangithi yokuqala ngisho yokuqala kulombhalo wobuciko, yebo, kulombhalo wobuciko ibhalwe ukuthi first video of uNtombazi, izinto ezinjalo nje. Sikhulume ngabadlali. Hamba uyoyilalela ukuze uqonde lo msebenzi womlandi engizokhuluma ngawo manje. Lo msebenzi womlandi ubizwa ngokuthiwa ukuqondisa. Umlandi uyayiqondisa indaba yakhe, ingayinde ingayimfushane. Le ndaba yethu ethinta indlovukazi uNtombazi yinde. Sisho ngani? Sisho ngenani labadlali. Hamba kuyobheka ukuthi bangaki.
Uphinde ubone futhi ukuthi kunabadlali abangenawo amagama kuthiwa yizitha izintombi esingazi ukuthi bekuyizintombi ezingama23 bekuyizintombi ezilikhulu bekuzintombi ezingama200 asazi. Kuphinde kuthiwe kunamabutho. Hamba ke uye kule video uzokwazi phela ukubona nokuthi yini incazelo ehambisana naleli gama elithi ibutho. Bese ubuya futhi kule video. Siyabonga. Asiqhubekeni ke nokufunda. Isigcawu sesihlanu. Sivule abakaki. UDingiswayo uxoxa nezinduna zakhe uNgomane noBhuza. Sekufika uShaka sivale abakaki. Siyabona ke kusetshenziswe imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ake siboneke manje ukuthi mfundi uzokwazi yini wena kulomyalezo onikeziwe ukuthi usivezele isizinda, indawo kanye nesimo senhlalo. Siyabonga. Siyaqhubeka nokufunda. UDingiswayo sivule abakaki. Uphakamisa umndindimana wakhe wotshwala, uphuza maqede, ubeka phansi, wesula umlomo wakhe nowokhanjana, sivale abakaki. Yebo ke zinduna zami, siyalibulisa izwe noma lidunguzela nje. Ngubani obazi ukuthi uZwide uzohlasela uMatiwane njengoba senishilo nje? Mina kaJobe kaNome kangisazi ukuthi ngizothini ngoba uZwide ngambekela kahle izimiso zombuso wami kulelizwe, naye futhi wakhombisa ukuzikhothamela, kepha usesuka usechitha igazi kanje. Sivule abakaki. Kukhuleka izwi lenceku phandle. Sivale abakaki. Ake sime kancane ukufunda. Siyalibona ke manje iqhawe lalesi sakhiwana. Ingonyama uDingiswayo nenkinga abhekene nayo ithi izwe liyadunguzela, isebenzise isimo sokhuluma esibizwa ngokuthi isihlonipho, okhombisa noma ochaza ukuthi izwe liyagula ngenxa yokuchitheka kwegazi. Asiqhubekeni ke nokufunda. Izwi, Nkosi, Baba, Yise wesizwe, uNodumehlezi uyakhuleka. UDingiswayo, ngena Nodumehlezi kaMenzi, mfo kasenza ngakhona. uShaka, sivule abakaki, engena sivale abakaki. Baba, yindodana yakho embusweni, iyabingelela. uDingiswayo, hawu wafika kahle Nodumehlezi, wafika sisingethe udabakazi olunzulu okweziziba zosuthu nothukela. Silunkunyankunya siluqula nangezindondolo nezinduna zami lapha. uShaka, ludaba luni lolo baba? uDingiswayo, yilo phela udaba lukaZwide lwesenzo sakhe sokushokobeza.
Omatiwane emangwaneni aphalaze igazi ilanga libalele. uShaka, zithini zona izinduna zakho? uNgomane, nathi sisakhungathekile nje sibabaza lesi senzo esiyinselela egodle isiphapha nendelelo. uBhuza, akushiwo nandelelo, ubefanele ukuphiselelwa uZwide ikhankase isibili. Uyihlambalazile inkosi yethu, ngcono sife kanye. Sizokuma kancane ukufunda. Ngiyathemba kuyacaca ukuthi siyini ke manje isisusa sodweshu salesi sigcawu noma salesi sakhiwana, ukuthi inkosi uZwide iphiselele uMatiwane. uDingiswayo, kahleni ngomkhonto negazi lenele leli eselichithekile. Siyabonga, ngicela ukuma lapha okwanamhlanje, sizobuye siqhubeke ngelinye ilanga. Siyabonga, ningakhohlwa ukusubscribe.